Siyazi nawe boy, asazi sa disappoint mfethu. Ah, we Simiso. Hayi khamba kahle, khamba kahle. Hayi bakhambe kahle ke kumina. Manje kwenze nje amaphepheni abe ngibathini? Yimo kwenzakalile, bese ngitshele phela ngitshele. Nginakele bra wami. Nakele ufelile? Hayi mfethu phela uma ufelile phela kuto right leyo, ngifuna imali yami. Kodwa simanginakele ngoba phela mina ngifaka imali yami kuwena. Ngikutshela ngathi uzowenza into ohlala uyenza vele. Ngitshela into ongayisho kumina leyo. Uyasazi nje uhlezi ufile. Into ongayisho kumina nje. Kodwa ngicela imali yami ke. Imali yakho futhi awukahle. Hayi imali yami, ngathi nginike imali yami. Hayi bhuti hey mfethu. Hayi bhuti. Awume kancane mfethu indaba. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Hayi ungasakahle kancane ngifuna imali yami mfethu, ngifuna imali yami. Mfethu, ngifuna imali yami. Eh, ungaloku ngisamanela, ngifuna imali yami manje. Wena uyazazi into zakho. Eh. Eh, hawu uthenge ibhodlela. Ah. Oh, uthenge lo Mzambia wakho lo, ngiyakwazi lo, wabazi into. Yini manje wena? Hawu. Usuphuzela emgaqweni? Sophuzela lapha. Dala ibhodlela phela soliphuza mese ubheke iphepha ndoda. Eh, ngoba ngiyalifuna ne. Khona uzobona hayi bo baba. Hayi baba uzo-eda futhi kule Eh, mali, yakuthi ngibone ngiyakutshela. la, mhlawumbe phethu uMzambia. Hayi bo, mina ngiyomzambia. Ah, ukuthi uyahamba. Hayi bo, kahle kancane. Buka nje ukuthi ngibone kanjani. Into mfana njalo ke oyithandayo. Buka lethina amantombazane. Ney'ngubo ziyanuka. Wena bengamele kodwa uphathe. Ah, baba, ufukule baba endlini yakho. Nawu nje, uthi ukhona usizokhona. Kubalula. Ah, we sabona simuhle. Yebo, njani? Hayi ngiyaphila, wazamuhle sisi. Ngiyabonga. Hayi bo, kahle kancane wena indaba. Hayi bo, kahle kancane. Awumona phela lo. Ngiyaphila. Uyafinela ayaphila untwana. Usefane. Yebo, somntakweni. Hayi sibona sethe kuhle. Uba nosisi boy. Uma nosisi boy. Uba nosisi. Ah, wenuku wena phela uyinuku, eh uyinuku. Kuloko siphuze ndoda. Apha amaglasi, ungisengiphucula singiphuza ngomlomo apha amaglasi. Sicela ngizongithathela amaglasi. Manje-ke ngicela ukubuza njengoba nje ungiklinelile yiphi into oyidingayo ngoba ngiyazi ngeke ungiklinele for mahhala. Hayi bo ngiyakuklinela. Oh for mahhala. Hayi bo ngeke phela mahhala. Hayi bo. Ngoba Eh uyinuku. hayi bo kahleni bo. Into hamba uyitshela abantu eh? Ngitshela umuntu wena owaziyo. Hayi bo kahle bo. Ngitshela ukuthi ubhekephi njengoba uklina la endlini yakho. Ngicela imali ke. Imali mhlawumbe. Unayo. Hayi bo. Okay, 100 rand Hayi wedatha. bo. Imali engaka. Imali engaka. Nike imali. Ithathe lapho phansi komcamelo. 100 rand ushintsha ne. Hayi ushintshi ngeke phela ngathi kade kunuka la ngakwashelana ney'ngubo. Uqinisile futhi. Hayi bo. Hawu wena wangena. Okay, ithatha imali yami uyidle yonke. Vele wasekhaya wena. Kulungile. Sicela namaglasi la meso right. Hayi bo. Hambani oyilandela nini? Hawu Ngeke phela sisimuhle kusebenze. siyakucela hawu kodwa Nkosi yami hawu. Uyangigolozela phela. Wena awukahle wena awuzele ukuzongcoma la uyezwa? Awukahle wena indaba uzongcoma usisi wami la wena. La ungalokhu usimale la soxabana nawe nje. Art is on its way, boy. Jimmy on the beat, boy. Manje wena Fezu ucabanga ukwenza njani ngoba usuqeda isikole? Hey mfethu. Mina mfethu ngeke ngimsebenzele umlungu mina mfethu. Ngeke. Kanti Khohlwa. ufundelani? Bengifundela bengingafundela ukuthi ngiyosebenza lemlungu mina mfethu. Khohlwa. Khohlwa. Kade ufunde Yini yini? Hayi mhlola ke le sekunje la endlini kade ngiklina manje. Awuzukona nje. Ileli dixa lakini leli wena wena sisumuthi idixa lakini. Angithi uyabona yini into esixabanisayo mina nawe? Awu, Ngizokhokha nje angithi wena ungingenisa ngemali kodwa ngisalwa nawe. Hey, yabo nje. Yabo nje ukuba nobhuti ongenayo nje. Ay ay baba baba eh, baba indaba mina ungirobhe mina indaba ungirobhe ngaphela lokho lokho mncane nje. Ngirobha yini? Umngane Mncane lokho lokho buka mina ngicela lokho mncane. Yini udlale ngami mfethu ngoba phela buka phela mfethu. Yini ngidlala Hayi mfethu. Hayi yabona. Manje ama-results yaqhamuka. Awu, yini manje futhi? Into engiyizele. Awubheke lapho phansi komqamelo. Hayibo, ayikho nje imali lana. Ayikho lapho. Ayikho imali la. Hayibo, imali ngishiye lapho nje. Ngenze njani-ke mina ngoba imali ayikho lana. Oh, sorry, sorry, sorry. No, no. Angifuni abone lesikhumbo imali yakho. Sho, ngiyabonga. Sesaqina ngeyimali manje la kosesibe. Uyidixa nje, uyidixa. Ngiyidixa mina. Ngiyidixa mina. Thela ugoyogo la. Ugoyogo mncaneni wena enokuphuza. Work is on its way, boy. Jimmy on the beat, boy. Eh, amaveji, amaveji lo. Work is on its way, boy. Mfethu awudlale phela leya ngoma mfethu. Jimmy on the beat, boy. Ah, mfethu, yazi awungilinde la bafo ngiyabuya manje. Ukhohlwa ifoni. Manje. Eh, kuyahlupha lokhu. Udlula wazi ukuthi udlula. Angiphindele emuva. Ngifone isixabane. Hayi maveji woza sambe mfethu. Mfethu wangisukele la ekhaya. Avenonya lona yini? Hey ngoba ngoba phela uyancoma usisa. Hayi uba uba abe muhle nje usisa bathi muhle nje. Awubuhle nje usisa. Ngicela futhi ungitshele nje ukuthi uthathe kubani uthathe ukhumbulele. Yalwazi le jacket le. Ukhumbulele. Uzombamba ulwazi. La ekhaya phela mfethu hayi ukuthi lapha igceke lo freeway lo mfethu. Esibahle wena. Ya. Awu, sheshe phela yini? Ya, sibahle siswami. Ya. Ufuna ngisize la. Ibonga kadaka, ibu. Sinale ndoda sinesivumelwano la. And kwisivumelwano sethu sidinga ufakazi. And ngithemba wena lapho. So ngidinga ukuthi mesenza lesivumelwano lesi kube ukuthi wena uyarekhoda lapha noma uyavidorize. Noma ungavidorize ngoba uyabona ukubhuti omdala uthi hayi kunakele. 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 Kabi yami. Hawu, eh ndoda. Endoda yani, usisi wakho ungiphucele leya jacket leya, ngifuna imali yami. Hawu mfethu, ungitshena kanjani mfethu ukuthi wena uphuce intombazane nomfana onjani Cha, kanti wena? ngifuna imali yami baba, ngifuna imali yami. Ngeke ke mfethu ngeke ngiyenze loo nto. Noma uthengile wena esitolo bakuphuca izinto wabuye ufuna imali. Ungangitsheni-ke mina loo nto. Angithi wena unemali wena sengiphumile mina kuwena. Ngicela sibheje Hayi mina esimiso mina ngiyibhejeli lutho esimiso. Simanye. Sibhejeli angibhejeli lutho. 150 150 ikhanda lendoda. 150. Yeah. Hayi hayi utayabo. Siyabheja. Uyayiveza 150 150 300 soyendodeni. Eh angikhohlisa. Kodwa right. Sibahle iyavela leyo nto. Very right. Siyabonga. Okay, esami nawe ke manje. Esakho isakho nayo senze njani? Isakho nayo senze njani? Soxabana wena. Hey, wesibahle. Ya. Ushintsho wami. Hayibo ngidle yonke mina leyo mali. Ngidle yonke mina imali. Hayibo ngisebenze kangaka. Incane kabi futhi leyo mali edenye futhi. Kulungile. Kulungile. Hayi. Awesiphathe. Abo. Eh manje angizamula ukula kusiphathe ngifuna ukubuka ungicithisa utshwala. Ayi ngifuna ukuya abo. Abo. Tshela kahle wena kanti iphuma phi le jacket? Hayibo. Iphuma phi le jacket? Ngadushwa manje. Iphuma phi le jacket? Iphuma kumina Musukumele le ngibuze, jacket. iphuma phi le Hayibo, jacket? iphuma kumina Ungitshela le kabi, jacket. Iphuma phi le jacket? Udayisela abangani bakho ijacket yami. Hayi, ngiyalinga. Ngo- yini olinga yona? Uqala wathatha iperfume yami, ubhizi ekamereni lami, ungijwayela kabi wena. Cha. Iphuma phi le jacket? Nakho Iphuma phi? Iphuma phi yini nakho? Ungijwayela kabi, iphuma phi le jacket? Ungibuza kanjani loo nto Iphuma phi le leyo? Mina jacket? ngihlanganaphi Waqala nama-jacket wathatha iperfume manje? yami. Uyayitapela vele wena ekamereni lami. Ungijwayela kabi. Nakho okunye Yazi ungijwayela kabi. Yini ongasayazi? Nonke Yini nanihafa ongasayazi? nihafela Yini ama-jacket. ongasayazi? Hayi. Ungijwayela kabi wena. Yibo, nangu usisi bozongifambisela umona. Ibelelani? Ngikushiya nalo lelo bele lelo. Ngikuphonya mina yazi. Sakaza mina yazi. Ngikuphonya. Hlathi wakho. Aha. Khahlela mina kuthela. Hey sisi, hey, ayi ungarelaxa nje manje, angiyintshontshanga ngiyibolekile. Uzoyithola nje maduze. Eh? Uyanqamuka ke manje, yazi ngisakuzwa. Eh. Hawu, hey, Mlungisi. Sondela oma lapho nje. Ngifuna imali yami. Akhuleka namhlanje ufike ngimnandi kade ngiqeda kudayisa esinye isigqoko ngala woza. Bengisaqala azazi. Ngize. Woza uthathe imali yakho Mlungisi. Ungibangela isicelo. Uzudlale ngamfana wami. Thatha. Hey. Letha phela imali. Hey, kapteni. Kapteni ha. Hayi khuleka kapteni, khuleka, khuleka. Zomthola lo muntu. Yeah. Sure, I relax. Thatha lento yakho uhambe la. Urich. Thatha lento yakho uhambe la. And futhi usisi wakho mfana wami ngizomthola usisi wakho yezwa. Wey, wahlula ngisho yangistana lapha uzoba yini wena usathenga ama-jacket e-10 rand ungibhizi ungibangela isicefe we-10 rand. Awuhambe la. Ima phela mfethu uyabola ngiserious wena ngicathi ngiyadlala mfethu. Awungizamela mfethu usisi wakho ngiserious ngaye. Khona nemali engikweleta wona mfethu. Awuhambe la. Oh, nangu umuntu. Hey, ndoda. Hey baba. Hamba kanjani? Hayi. Hamba kahle. Kuhamba kahle. Alright. Kuhamba kahle. Okay mfana wami, ngihamba ngifuna Yeah, uTshovicho. alright. Ngabe umazi wena? Yeah. Kathi nongingabaza ndoda. Hey, angingabazi. Angingabazi baba Tshovicho. Oh, okay. Udla hlampe lo mfana. Uyamazi uTshovicho. Endoda, Hamba mhlampe. Hey, baba. uyamazi, angisho ukuthi khona ngaphakathi lapho. Baba ngayifikela lapho ndoda kuzoba kubi lapho yezwa. Ya ndoda. Le ndoda ngiyayibona inyawo lapho. Hayibo, indaba casha la ndoda yini? Ndoda indaba casha la. Hayi ngibhema imali. Hawu. Angcono ukuthi ubheke imali ngempela. Mfana wami njengoba nifuna uTshovicho la. Ngabe wena yini wacasha la? Tshovicho. UTshovicho, ngifuna uTshovicho la. Igama lomuntu lelo. Igama lomuntu lelo. Ah, Ngathi yeyisa. angima- Ngifuna uTshovicho la. Hlala la uTshovicho. Ula endaweni. Njengoba ngifuna yena lo mfana. Angimazi boys, angimazi. Umazi. Yeah, Nesiqiniseko. Nesiqiniseko. Kathola mfana wami kuthiwa uwena mfana. Ah, hayi. Angcono mfana wami ukuthi umazi ngempela uTshovicho. Yebo, bakhlatshwa ngiyakuzwa. Ubona kahle mfana wami. Uyithatha izikhiya ngiyilahlele lapha elwandle. Yezwa? Yebo, yebo, bakuhlatshwa. Hamba la. Hayibo ndoda, hey ndoda, hayibo. Uyaphi? Hayi ngithunyiwe. Uthunyiwe? Ya. Imali yakho? Hayi imali yami yona ngibhekile manje sengithunyiwe. Akuhle ukuthi uthunyiwe ngempela. Ndoda ungikhonzele umngani wakho. Uyezwa? Ba mngani wami u-Andile. Andile. Utshovicho. Hawu utshovicho hayibo. Awuphoyisa. Phoyisa. Hayi. Hey ngiyangisaba lokho. Ngithenge into yokugcoba ulwazi angithi amazi ulwazi lo yipharana nje. Okay. Ngiyamazi. Hhayi ngayithenga into kuyena. Uma ngithi ngithi ngiyahamba endleleni ngithi ngiyoyibeka-ke ekhaya ngoba phela ngiyithenge emgaqweni. Hhayi hlala nosisi wakhe. Yazi uthini? Uthini sisi wami? Uthi ungibuza ukuthi eyabani le nto le uyithathephi? Ngithi mina hayibo kumele ngize ngitshele yena ukuthi into Yena ngiyithathephi. vele behlangana Angimazi, oh angimazi. Avele ayihlwithe into ahambe nayo uma ngimtshela ukuthi ngithenge kulwazi. Hayibo. Base wathi eyakhe wavele wangihlwitha kuhamba kanjalo. Hayibo uyenza kanjani nje? Ngiyakutshela wena Hayibo. sisi. Nangu mfethu lona. Hayibo nali ibhadi lami bona nginani. Kunangu yini mina? Habe. Asekuyena lo. Sijwayela kabi. Indaba ungijwayela kabi wena. Hayibo nali Indaba ibhadi. ungijwayela Hayibo ngashawa manje. Ungijwayela kabi mngani wami. Awungenzeni mina? Hayibo uhlangana phi futhi hayibo. Kunani mengilekelela? Hayibo. Kunani? Ngiqala nje. Awungenzeni mina? Wena uhlangana Indaba ubalo. Ubalo. Indaba ungidayisela intasisi wakho. Indaba. Hayibo. Indaba. Hawu ngiyatayisa nje wena uthengelani pho wena? Ngithengelani Nali ibhadi lakho. ungidayisela intasisi wakho. Hey la. Awusijwayela kabi. Umbuzo. Hey, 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 hey bo, hey. Hey bo. Wena mfana ndikukhuzile izolo. Phoyisa phuza bona phoyisa. Asikuze ukuthini? Hey, sukuma la, sukuma. Hamba nalo. Kakhulu. Hayi yabona nomfana. Ngathi awuzwa la izolo ngihlangene nawe lapha. Bangishaya phoyisa kuza bona phoyisa. Yabona nje lo mfana. Hayi, oh, siro, hey, yebo umuntu uzokhuluma naye lo muntu. Khuluma naye. Mfundise umthetho. Ngizobabamba la. Uyamuzwa-ke, uyamuzwa-ke. Mi, ya wena, ya wena. Ubuza umbuzo wokugcina. Uphi uJovicho? Hawu phoyisa wayi uphinda kangaka lento wami mina angimazi uJovicho. Ngaqhamuka kahle. Yazini phoyisa lami. Ngicela ngikungenzele ifavor mfethu. Yabo ifavor yami. Kade ngimdinga mfethu mfethu. Phoyisa. Wangisiza mfethu wangithola lo mfethu lona. Yabo nje wangithola lo mfethu lo. Mina ngifuna umngani wakhe lo angimazi kathi uJovicho. uJovicho ngimdinga kabi kodwa uJovicho uyamazi lo mfethu. UJovicho. Kade ngabe ngimdinga lo muntu. Amazi lo muntu lo. Kancane bosisi bami. Yebo. Nazi nabahle aziningi losi ninjani? Siyaphila. Nazi nabahle yazi. Siyazi. Eyo, azi ngibone niqhamuka nje lapha. Siyazi. Sisi wami uyazi sisi wami. Ngincoma lo kahle kahle. Naze nabahle bosisi awusho ukuthi wazi muhle. Ingathi akuselona uphawu. Hamba ngoba vele awazi uzothini. Yazi nawe umuhle mfethu. Yabona ukuthi into engayifuni ngawo? Ngiyaxolisa. Ngicela uhambe, hamba usibangela isicefe yini inkinga yakho? Hawu. Ngizokufundisa manje. Yezwa, ubhala ukuthini la? Detective Hlatshwayo. Sure. Eduze Mfana wozwa. Cabana niyeza. Ye wena, woza la. Lo muntu ngamthola lo muntu ukuthi ukhona la. Eduze kwenu. Soxabana niyezwa. Akhuleka, yabo mina angikwenzi mina isilima. Ugcina ngitholile kuJovicho. Yabona ngathi ngiyenza isilima. Yabo ngathola bafana bami ukuthi lo muntu lo ukhona la phakathi kwenu. Soxabana nitshele niyezwa. Yes. Asamba asamba asamba. Asamba. Eh, suvukile. Mfethu sengivukile. Kaze khalwa. Hayi akhululeka iphuma esitolo nawe uyabona nje. Iphuma esitolo ndoda ukuze ngibe nayo. Nawe uyayibona nje intsha. Ishiyakhala. Eh hayi ngabantu bakhona manje hayi angeke ngiba-anse phambi kwakho uyayibona leyo nto. Inkinga inkinga. Aya. Oh, yazi la khona babuhlatshwayo uhambe efuna utshovitho. Nigade bafana bami uzonibamba lo and futhi Indaba umpholisa yini inkinga yini inkinga sezweni ngathi. hey hey. Sho madoda kade aqeda ukushuka yini lapho. Ya, relax, futhi nangu mashenti futhi uzokushukisa. Ah, wangidakela wena mfethu. Thangi yathengwa. Yeah, mfethu, kushukisa umashini. Yazi sesimbheke phethi isonto lonke lo muntu lo lutho ukumthola. Angazi ukuthi somthola kanjani lo muntu ngoba asikwazi nakubo oqala asimazi ngesize simkhombe ngisho nasemgaqweni. Sihlezi siwathola ama-mission kanje nawe uyakwazi. Kodwa uyabo le hayi inzima and sengiqala ukukhathala sengimla ingimla. Yabona nje lo mfana lo. Uba yena lo mfana lo esemfuna uTV ubani Utshovitho. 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 Manje into eyinkinga lo mfana asimazi nje ukuthi uhlalaphi. Futhi asimazi nanokuthi ubukeka kanjani. Nalo mphakathi wala uyawuvikela lo mgulukudu lo. Yabona nje lo mfana lo. Uyabona Ah, hey bafethu. Izwa nje nibaningi kanjani athi nodlala ibhola. Khona ngisho nawe Jovijo la. Uzothina amaphoyisa mayefika. Vele ukhuluma ngani lo mjitha lo? Eh amapholisa la anganakudinga mfethu la mapholisa. Ah, sicwala sesicwala bafethu. Ngineshow yakula majida la angithi. Yes, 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 yes. Awubatshene futhi ukuthi ulo uTshovitho uyafuna futhi. Ungalenzi iphutha Ah, longabatsheni. what's up, what's up, bro? Ngizoyenza okay, sure. Okay, sure. Tshovitsho abuye, hey, hamba kanjani mfethu, hamba kanjani? Ah, kumoja. Moja, moja phela mfethu ya uthi uyatheni wakho phela mfethu omnandi phela phela uyazi nawe. Hayi bo bafo, uthathile imali yakho izolo usudawile izinto zakho bafo. Angazi-ke uma uqakelela kumina bafo. Ah, yizo lezo. Hayi yizo lezo bafo. Ungayibambi apha hayi. Azikho mfethu, azikho uma usho kanjalo mfethu. Correct. Akhululeka nkabi yami, somthola lo muntu. Somthola nkabi. Kuhle, kuhle, kuhle. Nkabi yami. Angihambe ngemotweni ya. Ya. Ngihambe ngiyothatha ifoni yami. Ngiyabuya manje. Yimi, yimi, yimi. Yazi lo muntu angaze asibone ukuthi singamaphoyisa. Ngizokubuyela Yimi, yimi man. Yazi phumula lezi zinto lezi. Hawu, Sondinga lapha emotweni. Bazosibamba laba. ngani ngoba phela manje kumele ngiyivikele nje. Hayi. Hayi. Hey yabona nje. Iya. Isikhiye. Nasi isikhiye ne. Sho madoda sho madoda qedani phela ukushuka lapho indaba. Hayi bafo, uzothula kancane ngoba nawe uqinisile manje. Eish. Ngempela kodwa phela lesisheshane phela sengifuna ukuhamba. Hamba mfethu. Ah, alright sure. Nangizolele mzala lapho ngoba ayeza amaphoyisa la. Bafo. Sure. Hayi nangizolele mzala lapho ngoba ayeza amaphoyisa la. Kuseduze khona la. Kuseduze khona la. Ya madoda. Hamba kanjani? Hambe inyawo zombili. Madoda. ugwayi ohlaza suka kude lufana nologwayi ohluziwe. Hey madoda, anishoni aniwazi umuzi noma indawo edayisa ugwayi wangempela, istaff, into egreen, into yasekhaya. Bafethu sibemanini kanti kade nishuka. Hey, ngiyabazi abakantinayo. Athi nayibonela mina. Ngichwele kudala. Awusho mfana wami. Manje ngalawo mazwi Eh, ngizama ukukusho la mfethu. Ngithi ucakithi. Kuyahlula ukubona omunye ucakithi. Anisho mfethu, nabani amagameni. Hle wena ungaqhathi nami. Labo abantu bami awunamvume nalungelo lokuthi ukhulume le nyongo oyikhulumayo kubona. Uqinisile wena Jovic. No. Akabazi abantu lo mfana lo. Wena umfundisa abantu. Madoda, asikhohlwe ngendaba. Ikhona into esiyizelela insangu nabayikho. Siqhubeke nohambo lwethu. Simane sambe mfethu, mhlawumbe soyithola inkantini engcono ukuthi siyakhona. Hayi bo. Uzanami ikhethele ngenani. Hayi bo. Nobani nithathelaphi futhi igama lami ngazi kani. Ndoda, ngabe sanyakaza. Izandla phezulu manje. Ewa, ngikuduwe. Hey wena mfana wena. Yayiqeda ifuture yey'ngane la nto nidayisana ney'dakamizwa. Nidayisela iy'ngane zethu la emphakathini zonke iy'dakamizwa lezi ey'ngasile. Ewa, awuzongixapuna ngathi uqaphuna lo phasi la ngine ogcoba oshibhile. Ha! Uthini? Usakhuluma? Yini engikhuluma nawe? Angithi u-Undertaker wena ushaya wonke abantu. Mfana wami, kuzokusiza-ke ke ukuthi wehlise umoya. Ngoba uzongitshela ukuthi lo mfana wakho lo zwana nawo uTsovitsho uhlalaphi. Mngani ungibona nje ngiyahamba ngekhaya. Ushonile, sevele washona ugogo. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho mngani wami. Ngithemba ukuthi uzohamba kahle. Ngisaya ekhaya ngiyolanda ijezi. And futhi Ngiyaxolisa kakhulu. ngizobuya ngalela sonto lela. Sithemba ukuthi uzohamba kahle. Awu awusangiphelezeli yini? Hawu uzolanda ijezi. Hayi okay. Yekela ukuganga wena mfana, ngikujongile. Hamba. Ngikujongile. And then wena Hlatshwayo wafika ulengisa izandla uphi lo muntu? Hey, yabona nje lo muntu lo. Uyabaleka lo muntu lo. Ubaleka kanjani umuntu ozathi ungitshela ukuthi wena usiye umuntu oyedwa utshovitsho nje wabaleka nje kanjalo. Hey, lo muntu ubaleka ngathi lihashi lo muntu. Hayibo. Angikaze ngimbone umuntu onjena mina. Hayibo. Manje yini-ke sengitshela ukapteni somtshela nje ukuthi lo muntu lo simbambile uma sewaphunyuka. Hayi man, hayi ayihlatshwayo. Ey yabona ungqonjwana futhi wena usilima wena. Baleka kanjani nje? Hawu, yahlangana. Hayi bo, ungishayelani? Hayi bo, hayi bo, ungishayelani? Ngisazokubamba futhi. Ungishayelani? Hayi bo, ungishayelani? Ungishayelani? Ngakubamba. Hayi bo, ngisazophinda ngikubamba ngapha. Uzohamba kahle. Ukhalelani? Khululeka, somncaba kahle ugogo wakho. Hamba. Ba ekhishini usambe. Hawu. Kanti uyakhala. Ukhalelani? Ukhalelani? Khululeka kuzoba kuzolunga mntana, kuzolunga. Khululeka. Khululeka. Khululeka ugogo uzomfihla kahle. Uzohamba kahle. Uzokubeka lapho.